Imbuba
sonke engifunayo bese uyiqhuma eduze siyatholana so bafowethu into ebalulekile-ke makusuke kugidwa ingoma ukuthi sikwazi ukuthi sinikezane ama-tips noma sinikezane i-coaching. Ngicabanga ukuthi-ke bafowethu kuzo zonke iy'hlobo esinazo emndenini yethu nasendaweni esiyakhele nasendaweni esizakhele laphana siyomela umsizo bethu. So ukuthi usemandeni akusho ukuthi indawo yangakini awuyini, usho ukuthi usuku kodwa nawe umele indawo yangakini ngenxa yokuthi kunabantu abazoza bezobuka umshashana bezobuka wena ukusasa. Ngicela ukuthi sivuke ngespirit lesasemdlalweni, awukhiphe nje sizodlala ukuthi sisengomeni, awukhiphe kubeke eceleni vele ucabanga induku. Lokho kusho ukuthi umuntu number 53 noma ezobe number 23 egroupini yethu ngoba so 2014 afanele imeshona siqale phansi emewa siqale phansi sikhumbuza abafowethu kuyimasukuma sizama ukufaka ama-gloves. Ngathi kudlala u22 uyawafaka ama-gloves, u23 uma eshawunya lokushona kusukuma iy'ntuli zethu, kusukuma iy'ntuli zethu. Yayithola u23 uma eshaya unyawo lokushona kusukuma iy'ntuli zethu. Masukuma phansi ngifuna ukuthi kuze cishe kubaleke ngisho abantu bethu kusuka isidumo kanti akusuke ethu kusona isidumo kusukuma thina ukuthi sisukuma phansi. Uyayazi-ke imoral yasemdlalweni, uyathetha uyakhuza ushaya ikhwela uyakhuzela wenza yonke into ongayicabanga kodwa hhayi ngo-chaos leyo yokuthi umuntu okude ebona ngathi sidangile. Kodwa fanele umuntu okude abone ukuthi siproject ukuthi njengamanje sicasa ukuthi sidangile. Asifuni i-chaos ngazi ukuthi sidakiwe manje futhi i-chaos uma isikhuzwa fanele ikwazi ukuthi ikhuze. Uyangithola mayishaya nje unyawo lokushona akasekho umuntu ozokukhumbuza uma wazi into elikosi siyalilandela maliwa ishubo sekuyithini. Asilindi ukuthi soqale sithi siqale soca maliwa sekuyithini. Siyatholana akekho umuntu ozothi ekhunjwa ukuthi sukuma cha maliwa nishubo ithini. Akusho kanje na sibone uzane ekhaya. Cha imbazo baba siyaqala manje siyaphela sikhethe insawu lesisebenzisa imbazo baba yangizomzimela imbazo baba yangizwa ubaka imbazo ubaka ulembazo imbazo ubaka ulembazo imbazo ubaka ulembazo imbazo ungazolala baba imbazo ubaka ulembazo imbazo Imbazo
Kwando. Kwando. Izo baba izo. Yanuka. Angizwa lapha. Iphupho babiso. Ya. Uwalele emikuba yamemi. Iphupho babiso. Izo. Uwalele emikuba yamemi. Iphupho babiso. Izo. Uwalele emikuba yamemi. Iphupho babiso. Yilwa nabalwa nawe khona balwele ngoma alwa nawe khona balwele ngoma usibebe alwa nawe khona balwele ngoma umayelisa ngekacabane nani Balwana umayelisa indoda enkodo khona balwelingo khona
ukuthi thena yini kunamantombazane endlini kodwa kho thena yini webaba nathena Sizukuzele singeni webaba nathena Sizukuzele singeni Ushaya abantu
baba. Imhlola. Imhlola.
Lana phambili wazi.
Ah!
Voilà.
Não,